Kukhulu ukuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili ngeGcokama igama lami ngumfeze kuntuthu ngakho malubathi la sibona amagumede mawuthi usemusha la ekhaya ngizocela nenze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu ebangosibheka lapha indaba esizona sikhuluma ngazo namhlanje ngifuna sibheke lapha kwinsizwa uSminorff umfoka gumede lena insizwa esikhulume ngayo kakhulu lapha nekhono elimangazayo lapha namabheka lapha izinto zokulingisa lapha ukuthi ukhulume njengomuntu wenzisa okwakhe lapha abaningi nje abantu ethe kubalingisa lapha kubala insizwa umfoka Ndukuzempi uAl umfoka Mgobo Dr 3 second lapha omfeze emnyama baningi kakhulu insizwa ethi mangabe ibalingisa lapha uze ngathi impela mangabe ungaleni impela ungazuyitshela ukuthi lo muntu ngqo namhlanje ekhona enye ivideo engiyibonile lapha ngithi nje angakuvalele ngaphandle insizwa ilingisa umthandela umfoka amanqele kodwa nje le video ngathi nekuhlekisa okukhulu njengale ukuthi engilokhu ngilanda kakhulu ngana kethu awubambe naye le video lena uzizwele ukuthi imbamba kanjani umfoka duyaza lapha nimshove ngani kwabaninkane awu madoda ningakhohlwa subscribe nokulike kanjalo futhi nokushare nibe nosuku olumnandi bye bye Elisha